Child. This one is called Your Love Life. It's 19 minutes after 8. Ubongani Ensley in the morning. And as you know, every single Thursday, we normally speak to the number one citizen. Okay, so if you want to know what's the latest in Durban, then you need to tune in every Thursday at 8:20 and get updated by eThekwini Municipality Mayor Cyril Xaba on eThekwini Matters. So we've got the mayor on the line, where we're going to be having a conversation with the mayor. And of course, like we've said, guys, in future, we are hoping at some point to also add and ask questions as well. Good morning, Mayor. Siyaphila siyeza ukuthi namuhla uzobe uhola uhlelo lokunikezelwa ngokusemthethweni kweinhlelo zentuthuko emphakathini wakwanyuswa eNgcolosi nase-Embo entshonalanga yeTheku. Mhlambe awusichazele kahle ngale nhlelo lezi mayeke usihamba kanjani? Mfowethu ngicela ukunibingelela lapha e-studio, ngibingelele nabalaleli bonke beVuma FM. And namhlanje sobe sihambele umphakathi osentshonalanga yeTheku, Ward 2. Okay. No Ward 8, no Ward 103. Lapha Ward 2 kunezindlu ezizakhile ezu-750. Okay. Esobe sizinikezela umphakathi. Mase sidlulela ke lapha so nikezela ngokusemthethweni umgaqo ekuthiwa iKuzweni Road. And so lo mgaqo ke swakhe ngo-1.6 million usulungisiwe. And mase sidlulela phambili ke silapha ku-Ward 8 lapho sobe sinikela khona ngokusemthethweni uhlelo lwezindlu nedamu lokugcina amanzi lapha endaweni yancethu. Le damu ke lu-6 megaliters. Okay. And libe u-40 million rand ukulakha. And izolekela ukuthi umphakathi walapha eNgcolosi sikwazi ukuthola amanzi ngendlela engenamkhawulo. Mase siyasuka-ke siye lapha eWard 103. Lapho ke sinohlelo lwezindlu lwasembo okumele uma seziphelele izindlu zibe 1686. Ngalolo hlelo ke lezindlu zihamba ngama-phase ngezigaba ezithize. Njengamanje lesigaba sesibili izindlu sezakhiwe zu-349. And kuzomele simemeke nje umphakathi ube khona kusola ngehora leshumi sothula nje le nhlelo sikhuluma nje ngobuhle esibezayo lapha edolobheni yaseThekwini. Kanjalo nenkundla yomdlalo lesoyinikezela ke futhi ngokusemthethweni kwanyoso. Kakhulu lezo indaba sisakuzona ke izinhle mhlonishwa ukuthi nalapha yana ke nineinhlelo zentuthuko sizwile ukuthi umkhandlu uzoqala uhlelo olukhulu lokunakekela imigwaqo le ubhuqu esendaweni zasemakhaya. Ngicela nje usibalulele kabanzi ngalokho. Yebo mfethu kunohlelo esinalo njengomkhandlu ngokubambisana ke namakhosi ngoba lisendaweni lapho uhlezi khona amakhosi. And manje ke lo mgaqo ke usetshenziswa zingane zesikole, ama-water tankers, ama-ambulance kanye nemoto zamaphoyisa kanye uphinde uhambise nezimo nje eziphuthumayo nomphakathi kusetshenziswa wonke lo mgaqo. Umkhandlu ke uhlinzeke 127 million rand njalo ngonyaka ukuyilungisa le mgaqo. Lokhu kuzoza umehluko ke empeleni zabantu basemakhaya. Ezinye izinhlelo mfethu esinazo ukuthi ngisuse ekutheni ububhuqu ube itiyela kunalo ubhuqu bakwethu unakekelwe kuhambeke nje kushele ukwazi ukushelela kuona mahamba kuyona lemgaqo yethu. So isikhathi it's 8:23 Ubongani Ensley in the morning. On the line we've got iMayor yeTheku Cyril Xaba as this updater ngezinto ezenzakalayo la eThekwini. Sesivala nje Mayor njengoba nimatasatasa nilungisa niphinde nakhe futhi ingqalasizinda entsha. Sesibone kwanda isihlaba sokucekelwa phansi kwayo enziwa yigebengu. Mhlambe nje ungabawonisha kanjani abantu abayidestroy le infrastructure le? Mfethu ngiyabonga indlela olibenga idaba ngiyamusa umphakathi ukuthi usebenzisane nathi usibikela nje uma ukhona abacekela impahla yomphakathi lapha edolobheni. Lento ukulinyazwa kwengqalasizinda kakhulukazi yamanzi nogesi sekuyinto eyenzeka nsuku zonke. Yeah. Manje ke imphakathi igcina isihanjelwa amanzi uhanjelwa ugesi. So manje uma
kunqamukeke ugesi namanzi abantu bacabanga ukuthi umasipala wenza lokho kanti thina masizokwenza sohamba ugesi namanzi sakwazi ukumemezela lokho and sithi nje bakwethu asigweme lokho njengamanje siphezulu kwamasu ukuzama ukugwema asibambisane nomphakathi bakwethu lezi zimpahla akuzona zikahulumeni kungezenu sizolekelela nina njengomphakathi okubalekile bakwethu asibambisane and ungathi mawuthukuthele ngoba ukhala ngokungabe khona kwamanzi masufisa umgaqo ukhala ngokungabe khona kweholo masufisa iclinic ngoba lokho kusibuyisela emuva njengesizwe esemnyama esiphokophele ukuya phambili asikhuzekeni bakwethu sisiphathe kahle uhulumeni uzonakekela ngaso sonke isikhathi and inqobo nje masiba nemali enele ukulungisa nokuthuthukisa impilo yenu ukhansela uSiro Xaba uMeyaTech siyabonga me have an amazing day siyabonga ke sibonga nakubaleni bo thanks. So as I said, eThekwini is brought to you by eThekwini Municipality la kwivuma 103 FM. Tune in next week Thursday at 8:20 for more.